Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho ngokuwa. Ukuphupha uwa, mhlawumbe uzibona uwa uze ushaye phansi impela. Lolu hlobo lwephupho linezincazelo eziningi ngokwempilo yakho. Sizobheka lezi zincazelo ezimbalwa ezingadala lolu hlobo lwephupho. Lolu hlobo lwephupho lungaveza izinkinga ezizayo empilweni yakho. Kungaveza ukukhathazeka ngezinto ezingalungile noma ezingahambi kahle empilweni yakho. Kungabonisa ukuthi ulungele noma uzilungiselele isikhathi esinzima esizayo empilweni yakho. Ukuphupha uwa kungasho futhi ukuthi uzizwa ungakwazi ukulawula izimo ezithile empilweni yakho. Kungaba yizimo ezingaba umsebenzi, ubudlelwane noma ukuzithemba. Kwesinye isikhathi, ukuphupha uwa kungabonisa ukukhula noma ukufunda emaphutheni akho. Leli phupho lingabuye liveze ukwesaba okukhulu kokuhluleka noma ukwesaba ngezinqumo ezinkulu ozithathayo empilweni yakho. Ngokwesintu, iphupho lokuwa lingabhekwa njengomlayezo ovela emadlozini noma umoya oxwayisa ngezingozi noma ukungahambi kahle kwezinto zakho empilweni. Ngamafuphi, leli phupho liyisixwayiso sengozi empilweni yakho noma ukukhathazeka okukhulu onakho empilweni yakho, futhi nokuhluleka ukulawula impilo yakho. Noma kungabonisa ukuthi izinqumo ozithathayo zizokuholela ebungozini noma zizoyisa impilo yakho eweni noma ezinkingeni ezinkulu. Siyabonga, nisale kahle.